manje Phela abhekani. ngizomba nomtsha. Yo hayi. Umanga. Ma yeka people. Phela ngapha. Ngike bethaka. Unjani hlo? Uhle? Funa njani? Uhle sekuthi. Uthi na le jezi ngibule. Ephi kuvondeni. Upho ngibani? Kololo. Tololo. Yakunini ukufuna manje. Lokhumbula. Yafa. Okay. Khumbula sekuthi. Ubabazi uthini? Yeah. Uthini ubabazi? Siye kuvondeni. Sihambe. Si Uqhube. Kuba Siyephi? bandlini. Siyothini? Yeah. Asilala mna. Okay. Oh. Saxabananga ndithi ngosiright. Umandanga. Ikhona babazi. Akubabazi ukucengile. Yakuthanda ubabazi. Kumbulisi ubabazi. Hoyi. Njani? Phile njani ihlo? Hey. Oh, nto. Senzile babazi. Emthana futhi. Yeah? Cool. Emthana futhi. Ekhini.